Mfundisi, manje awukwazi ngisho noku-ayina-ke nje, ngoba phela ngiyabona ukuthi no, anginanga nje, kushwabene. Yo, mfundisi, ngeke. Uyamdinga nje umuntu ozokulekelela, kusize la endlini. Cha phela, usazobuya unkosikazi. Mina nje ngalesikhathi engekho, wazi ukuthi ngikhona, ngithi noma inini ngiyacabanga usezokuba usizo nje impela kuwena. Impela. Impela. Kodwa uthe kuyadliwa lokhu. Ya, yadliwa mfundisi, ngiyacabanga uzokuthanda futhi nawe. Babe wami. Ha, mabake. Baba sekhaya. Simatomato. Kuyalunga kodwa. Kuyalunga bebe, kunjani wena? Hayi, sengigqithile le bengeze la. Uthini mama? Nginesicelo, baba. Ucela ni mama? Sike sihambe nemakhaya, sikhiphe sidla. Siyacela yini bantu? Phela nami ngisafuna ukukhumbula lezi. Ah, be kaleza ikhathi zethu. Uyakhumbula? Ngikhipha njani? Awungikhumbuze. Ha, ube ngithe cha, ngithanda masifake ibikini yakhe yona. Eh, be simatomato. Asike sihambe. Hayi, ngiyabonga bebe, yazi. Nami ngizolunga manje ngento, yazi. Simatomato. Amen ekhaya. Oh, yebo. Yaphila kodwa mfundisi. Yeah, siyaphila. Yaphila. Ey, senjani isizungu lapha la ekhaya? Sikhona nje bandla. Hey, nami nginaso mfundisi isizungu. Ngithi angizokusiza nje namhlanje, akungakusiza ngakho mhlawumbe. Hayi, akukho, mhlambe ukungashaneli indlu yesonto. Mfundisi, indlu yesonto. Mina ngathi mina ngakusiza lana nje kuphela la ekhaya, hawu. Indlelani mhlambe? Mfundisi.